Mangashothi ngizofika. Mangashotha. Phela uma kasihle lona khona season 3. Uyabona ke. Cha ngiyabuza khona season 3. Awukho. Okay. Uyabona umkhonyane lo. Megano uzozibopha ifako okuhluphekeni kwangempela. Ukuhlupheka okudingwa indoda. Balekile. Indoda engenakho lokho kuhlupheka nomzwangeke. Ungabezwa beyincoma bethe mina ngifuna ukugana mina yikho leyo nto. Bangabe ungaganiwe emzini wakho indlu. Singena sikubuza ukuthi ukuphi mfethu singena endlini asingqonqozi. Nango umfundisi yazi lo mfundisi akaganiwe. Shumayelanga akaganiwe. Hayi mbuzo. Hayi man, uyibeka wrong. Uyibeka wrong. Ngiganiwe mina. Kuphela into eyenzeka umfazi wadayisa ngento engiyikhokhela. Wanikeza umuntu ngabe sengithi akagoduka. Uma egoduka ithi ke lithi izwi lenkosi engikholela kulona mina awumzeki umfazi wakhe sekhona oze kufanele qala afe lo mfazi bese uyaphinde uyazayo ngeke ukuyichezisa ngeke Panisha wena phela ukuyichezisa lo ngiyipanishe mina ngoba angithi uyena onini mina ngonanga mina ngoba ngifebanga ekhona uyena ofebe ngikhona yabona lona manje ithi ke lento onokuba ngihlale naye ngoba vele thandana naye ngona godu ayohlala kuwo aqhubeke nempilo yakhe mina ngizohlalela ekhaya yena azabe hayi ukuthi wathatha iadvice noma isinqumo sakho sinqumo seBhayibheli kumina eliphila kumina yabona lona ithi ke lento ke uzovele ngashoni uyabala ngixoxa manje imali ngibe ngiphinde futhi ikhuluma aningixoshi ikhuluma kodwa into ebalekile eyokuthi thina madoda ufuna simmele ubudoda bethu noma ngabe kwenzeka kahle ke le ufuna sidefend lento esayidalelwa uNkulunkulu yazi uNkulunkulu wayene reason yokusidala iyona le nto noma ngabe kwenzakalani fanele simmele yona noma abantu bangasikhomba bathini masingabudefendile ubudoda bethu hayi njengoba izoselinjena nje kubalekile kakhulu sibe strong iningi kakhulu into eyenziwa amadoda uNkulunkulu akasidalelanga yona bese uyabona ukuthi uyazi le ndoda yenza into errong yabona nje manje ngeke uzuyigona nje ingane entombazane encane manje kuzothi ngibonelana ngeke uyiqabule esihlathini manje kuzothiwa wena njengendoda yini eyenzeka kuwena mawugone ingane encane because wena siqala kuwena hayi ukuthi kuzothiwa angithi amadoda sonele bonke labantu kanti manje kuba amadoda akasonelile yabona mina nginengane ezu7 zamantombazane fanele ngiyithande kusho ukuthi sizothanda ubani mangabe ngingazithandi uyabo kodwa kunogcopho ukuthi uzosolakala ukuthi yazi ngathi seyithanda kakhulu umsele kulengane sekunenkingi yenziwa indoda leyo yenziwa indoda uma ngabe indoda ingayenzanga leyo nto ngabe kurani ngaba yikho ngeke uzokwazi ngisho igeza manje ingane yakho so we must make sure ukuthi we defend ubudoda ngezinto esizenzayo uyazi ngeke ngavakashelwe enye indoda uyabona ngikhale kakhulu lapha ku TV amadoda akakhali akafuni ukukhombisa ukuthi ayazwela anepain akakhombisa kanti ngesikhathi enza njalo ayacabanga ukuthi yazi lo nkosikazi avela ambulale nezingane instead of ukukhala yes kufanele sithole indawo eyethu ephephile esafe yokukhalela siyokhuluma kuyona ukuthi naku ngigilo nkosikazi waphi yabona lento umfundisi ubathi avibalekile ukuthi wakwazi ukusurvive kanjani unkosikazi efebile kufanele umlalele